Umkhandlu eThekwini uyaqhubeka nokwelula isandla uxhasa abalimi abasakhula lapha sibheka amaplaza asemancane okuyigcakeni farm kanye nevuka supply community farm oqaphelekayo ukuthi inkulu indima edlalwa yilama plaza ekuthuthukiseni umphakathi. Mina ke ngusipho Zulu isakhamuzi sala Kadabeka C sine cooperative ebizwa ngogcakeni farmers. Ubaba uZulu omunye osihlalo wakhona la elokhuzana egcakeni farmers siyalima siyatshala siyi cooperative siwu5 la egcakeni farmers. Inhloso yethu kakhulukazi ukulwa nendlala. Sinabo ke abafundi sinabo abaqhamuka ngendawo abokuqala nje sake sabathola abase boys ePine Town. Abafundi abake beze bazofundela ukulima. Sinabo futhi la ngaphakathi abanye esinabo student esinazo ezisiza ekulimeni. Ibo uPilani lo wakangcobo hlala khona la endaweni yaseClermont kwaDabeka C isection yakhona. Ngisebenza kwi-organization ebizwa ngokuthi uGcakini Cooperative ikhona la kwaDabeka. Siyalima ke la ama-veg sinazo ney'nkukhu futhi uma-veg indawo esiwadayisa kuwona siwadayisela umphakathi oseduze kwethu namasonto esikhonza kuwona nabasaziyo sinomakhelwane bethu okuthi ukuthi ngaba yiyona nje imakethe yethu yokuqala ke nezinye ke ezingaphandle kodwa nje kuyiyona esekuqaleni esaqala nayo phansi imakethe yethu iyona le i-community eseduze ngoba bajabulela ukuthi basithola ama-veg ese-fresh mayisithenga manje usipheka manje sise-fresh and nokudla sikutshala okwethu esikutshalayo ku-organic. Sisebenzisa kakhulu amakhemikhali sisebenzisa nje imiquba nako konke lokho okuvundisayo. Kwi-project yethu ke le esikuyona sizame ngothando kodwa sibonga kakhulu nomnyango kahulumeni nje iminyango eyahlukahlukene o-EPWP, agri-ecology no-economic development laba bakhipha zona lezi ababiza ngokuthi capital budget ngoba phela ngeke sikwazi besingesikwazi uku-afford ukuthenga ama-tunnels. Abasifundise indlela yokuthi mangabe sitshala singaqaqanisi izilokhuzana izitshalo zethu kodwa asizihlanganisi. Nangendlela ke entsha ke manje kusine-tunnel okusizwa iminyango yakamasipala eyehlukene ongakwazi ukuthi utshale ungatshala ngisho nomuntu okhubazekile njengoba ubaba uZulu omunye umuntu wabantu abakhubazekile. Kukhona ingxenye yephathi yami engekho kodwa ngiyakwazi ukusebenza lapha ngaphakathi ngoba nje umgibe njengoba usukufaka izicathulo umgibe wezicathulo kubalula kakhulu. Sitshala phansi sitshale phezulu. Ithaneli inganela ihectare ngendlela eqoqa ngayo ukudla. Izitshalo ezikhona sino-spinashi, sino-lettuce, sino-carrot, sino-ananisi. Izitshalo okwamanje esinazo eseziredi. Ispinashi sethu sesiredi no-lettuce wethu usuredi. Uma usidinga ispinashi uzofika la egcakini uthole yena ubaba uZulu. Inamba yami yocingo 078 915 8366. Umondli Shangase wevuka supply community farm ubonge umnyango wezolimo kanye nomasipala ngendima abayidlalile ekuthuthukiseni. Igama lami ngumondli waShangase. Ngirana iplaza leli esikulona la uvuka supply farm. Uvuka supply uqale ekupheleni ka-2017. Umthetho khona ngokwemfundo ngingafunda eMangosuthu ngenza i-diploma ye-accounting. So ngaqeda lapho ngase ngike ngasebenza kaSida eThekwini iminyaka ewu5 ngase ngiyaresign ukuze ngizokwazi ukuqala leli plaza. So liqalile iplaza ngo-2017 ngama-center bekhona nasekhaya bangisupporta.
kwahamba-ke ukuqhubeka kwase kuthi ngo-2019 wafika-ke nomasipala wasivulela le ndawo. Empeleni besisebenza indawo le enye ngale omunye 5 hectares ongale. Wafika umasipala wasisiza-ke sakwazi ukuqhubeka la. Kanye nomnyango waka-agriculture basisiza kakhulu ngeimbewu nomanyolo. So abanye abantu abadlala indima enkulu empumelelweni kaVuka Supply. Phakathi kwezinye zezinto ezenziwayo la amapulazi ukunikeza ithuba kubafundi basemanyuvesi ekutheni bathuthukise ulwazi labo kwezolimo. Ngagraduate ngo-2018 eMangosuthu ngenza i-National Diploma in Community Extension. Currently into engiyenzayo manje ngiyaqhubeka futhi eMangosuthu ngenza i-Advanced Diploma in Agricultural Extension and Rural Development. Ngisebenza la eplazini ngenza i-internship. Igama leplazi iVuka Supply Community Farm. I-internship yami yi-2 years. Iplan yethu ngoVuka Supply ukuthi mhlambe eminyakeni uma siqala sasibekele u5 to 7 years ukuthi ngaleso sikhathi uzobe siudevelope sesikwazi ukubeza nge-sustainable business. So sibona ngathi sihamba kahle. So far so good ngoba sekuseduze empeleni siyibize ngokuthi sustainable la sizokwazi ibhizinisi ukuthi even likuholele ngisho mina as umphathi weplaza. So ngokuhamba kwendlela sigcine sibona umsebenzi uyasisinda besike sibe nama general workers mhlambe la wafika ngalezo ikhathi. Kwase kugcina kufika siba nesivumelwano no-Coastal i-FET eMlazi ukuthi basinikeze ama-students bazokwenza ama-INSEF. Siqalile-ke nabo ngo-September 2019. So kwase kuthi-ke ngonyaka odlule futhi kwakhona nabanye ama-intern esiwanikezwa agriculture. Abe u5 ngalo sikhathi eqala kodwa manje ngebudget sesalo 2 ngezinye ingqinamba engeke ngiyibalule. So sinama in-service trainee awu 6 kube ama-intern awu2. Ukhona-ke abanye abangekho la namhlanje masila sike sibe nama-general workers if kudingeka umsebenzi. Into engiyifundayo la since ngifikile efamini sengigene experience eningi. Since into ebengifunda esikoleni is theory and into ebesifunda esikoleni i-theory incwadi, and if mesenza ama-practically mhlambe siwenza in a small scale izingadi ezincane, kodwa mase ngifika lana eplazini I'm exposed kwindawo enkulu kwiplazi elikhulu lapho ngifunda khona into ebengifunda esikoleni sengikwazi ukuthi ngi-apply kwi-field. Iy'tshalo esiy'tshalayo sitshala amazambane, sitshale umbila, amadumbe, dry beans, amadumbe, siphinde sitshale i-butternut. Yebo. I-experience yami liningi ulwazi sengiligenile lana izinto ebengazazi naney'kalo zokuthi mingabe ucontrol ama-pest, ukala iy'kalo ey'ngakanani, uspraya nini, i-irrigator like nje irrigation system yama-sprinkler ngangigcine ngokuthi ngiyibuke encwadini. Kodwa mengifika la iVuka Supply iyona esebenziswayo ama-sprinkler irrigation. So nje ngibe exposed kwizinto eziningi. La ekhaya siyatshala, sidila nama-veggie. Siyatshala uklabishi, spinach, butternut, amadumbe, umbila. But kungekudala sizobrancha senze nento yamaqanda esesiqalisa i-oat inkukhu sibhize silungisa indawo esizokwazi ukuthi siyifake kuyona. Umuntu-ke uma efisa ukuthenga la ekhaya uye axhumane nathi sibhize silungisa into ye-website izolunga maduze. Umuntu kasithinte ngocingo noma eze direct farming. Because njengamanje sidila uma sikevuna sike sihambise kaBox efolweni sihambise nasemarket eCloud. Inamba yami u-083 506 3525. Khona manje usiphindile exolo ngumfundi wasenyuvesi ugqugquzele abantu abasha ukuthi bangene emkhakheni wezolimo ukuze bekwazi ukwenza inzuzo kanye nokuziphilisa. Ngiyathanda ukuthi ngigqugquzele intsha especially youth ukuthi iwuthathe lo mkhakha lo waka-agriculture because agriculture
uyakwazi ukuthi uziphilise ngayo. Since eSouth Africa we have high rates of unemployment. So lo mkhakha lo ka agriculture ufunda ama skills ukuthi ukwazi wena ukuthi uziphilise ngekuzulamba ukwazi ukuthi uyiphilise udle nomndeni wakho uphinde futhi ukwazi ukuthi uyodayisa uthengisele nabanye abantu. So ngiyaba encourage abantu ukuthi bawuthathe lo mkhakha. Nalama system nje akuyona imali encane kodwa uhulumeni wethu ukwazile ukuthi afake isandla ngenxa ukubona ukuthi sinothando lokwenza lo msebenzi kwazi ukuthi asikhokhelele abantu abazosakhela. Siyaqhubeka ke nathi siyafunda nathi siyayithuthukisa ngolwazi. Sesafika izingeni lokuthi kuze kube khona nabanye nje abanezikole abafisa ukuthi bazofundisa ama students khona kule ndawo sinama students akhona athendayo la bazoshaya lama NQF babenza NQF level 4 wakhona kwa plant production. So siyajabula ukuthi nje sekukhona abasizakalayo ngenxa yethu. Siyafisa ukuthi singagcini ke sikuleli zinga esikulona sigcine siku-commercial kube uyena mzali lo kodwa siqhubekele phambili size sithole ngishama iplaza elibalwa ngamahektha amakhulu kwenye indawo kodwa-ke uyena esithembele kuyena lokuthi uzosifundisa sikhulise ekutheni sikwazi ukuthi sifinyelele la sifisa ukuya khona sikwazi ukuthi konke sikwenzayo sondle nemindeni yethu ngento esinothando lwayo esiyenzayo. Kona ziningi into ebesingazenza esinamakhono azo kodwa sakhetha ukuthi sizogxila la kwezolimo ngoba sibonile ukuthi uyena alpha uyena omega le. Ekseni uvuka nje uyadla uyolala awusikweleti futhi sisu.